Ish, kunzima bafethu. Njani? Ngishaphi? Sho, sharp. Mina ngikasi kanjalo. Vele bengisashilo ukuthi ibheka umhlophe maka ngathi ikhalati lihluphekile wena buthi. Ugqoka size bani ngathi uthi kholi disability grant. Azibani. Kahle kuhlekani. Wani icathulo masingole kanje uclean lapha. Mike. Uthi makenzakalani? Akungcola icathula yawanda kuclean lapha. Ngicela uthathe lo fela tatu usule lo mntwana ngibona umfunga kanjani. Ngiyambona bafethu ukhipha isisu ukuthi vele ujwayele ukukhipha izisu. Ngala la sis. Ngicela kulo. Isitumba kabonakala. Hello. Ngishaphi? Yini ngahlanya ngibuza uyaziphendula. Ngiyambona lo mntwana lo shanga amabele amancane kanjani mekageza ngathi ushaya ipupu. Kambe ubani gama lakho? Mina bokuthi islow lena khosa fast kanje. Phela angibambi Mike. Ngithi angibamba amagama edumbe ekhanda. Yo. Yes. Yenzi. Yamazi lo. Udume njengamanzi udliwa njengepapa. Speaking from experience. Hello. Hello. Njani? Ngiyaphila njani? Good. Igama lami uSpecihle wena. Uthando. Danko Smash. Hello. Hello. Yazi ngiyancela ukubhiza injani. Igama lakho Thorisa ne? Fere Smash. Elakho ngikhohlwa. Unonhle. Nonke. Awumuntu. Ungiveze ngayima futhi. Bese cha. Gosaza. Umbala ne? Pasa. Zwileke. Man, say pass zonke. Kono pass. Zonke. Oh, pass one. Oh, Yo. I was in the camera now. Why? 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 Ngijasi. Umthandi? Why? Akusi type yakho. Yeah. Ha? Where are we? Man, my sister sini? Yaya kahlangana. Mnyeke njani uzasaba uzombuya come back. So nizwile bathi akahlangani. Kodwa sikho lapha. Sisungahleli. Sina. Hello, this is Thando. Nayi camera. Uthando. Hello. Hello. Right, Special. Trend wena. Respectfully pass. Why? Yamba no why? Respect yazi unayo na unayo. Why? Why? Ish. Kunzima bafethu. Hello. Hello. Njani? Sharp. Ubani gama lakho? Smash. Hello. Hi, Njani? ngishapha ne? Sharp. Ubani gama lakho? Hawu iviwe mfethu. Respectfully pass. Why cost? Why? Ikyani. Lo ngathi yashaya nalo. Manje nje uzokushaya. Yamsama. Hello. Guys. Sharp. Ubani gama lakho? Smash. Kg like 10 kgs, 100 grams, like Asbuy. Okay, abo pass scoop. It's like much then. Guy, amnike lapha. Asibambele. Yeah, igama lami Hope. Yeah. Yeah, Igama lamkho. Hello. Hello. Sharp wena. Sharp. Bani igama lakho? Thando. Smash ne? Hello. Njani? Ngishaphi? Sho, sharp. Mina ngikasi kanjalo. Igama lakho? Thorisa.
Pass ne-respect. Yo nayo singathi uyi-assembly ibalusi. Yeah, Hello, Hello. njani? Ngiyaphila njani? Njani? Badi igama lakho. Unonhle. Pass. Smash. Uthi pass, uthi smash. Smash. Usho? Atatataze mafika kuye. Man. Hello, Hello. njani? Shop. Nawu sisi bathi abantu bahlangana, abantu bahlangana. Smash. Oh, uhlangene for wena. Okay Oh, right. uhlangene. Awuzwile. Uziconsole. Yo angilazi nalelo gama man. Awu man sis man. Give me smash your pass. Pass. Ngiyabuya. Why? Yo, ukhuluma kakhulu. Now slow. Asikaqedi. Man. Uthi yini? Yini? Ah, kumina. Yeah. Yeah. Uthi yeah. Smash your pass. Hayi guys, ngidlulani. Hey. Vele bengisashilo ukuthi ibheke umhlophe maka ngathi ikhala lihluphekile wena buthi. Uqoka size bani ngathi uthi kholi disability grant. Ngiyabuya. Yabuya. My chance. Namazi lo. Angimazi bani. Kahle kuhle kanye. Awani icathulo masingole kanje uclean lapha. Mike. Uthi uthi mokezakalani? Akungcola icathula yawanda kuclean lapha. Yo. Yeah, awini. Amna bengizomphendula. Oh, kunentwana. Smash. Okay. Ngicela uthathe lo fela tatu usule lo mntwana ngibona umfunga kanjani. Manje lana yini? Ngiyambona bafethu ukhipha isisu futhi vele ujwayele ukukhipha izisu. Nizwi. Lalela ke. Izinto emnandi yini? Sila. Uzozilwela uyamyeka. Uyamyeka? Futhi uyawayeka na? Uyamyeka? Hayi. Awumyeki me. Me. Amyeki. Enhle ungabayeki. Intro lapha ya. Ya ngumbali. Umbali man, uyaqala la sis. Namu, ngicela kulo. Isidumba kabonakala. Uma kweliphi ilizwe? Sankama lakho. Dakho. Mbala. Hello. Sure. Sankama lakho. Mu-EV mfethu. Okay, smash. Oh, iphasi smash. Why la? Hayi, smash. Oh, smash. Oh. Uzoyimela ithu. So la, umngani wakho. Nomngani wakho. Uzoyimela ithu umncane kanje. Ayakuyimela. Manje Ma usiboshelana wathi smash mfethu. awethu. Hayi, hawu. Niyajwayela ukuthi smash. Smash nje. Uyabasmash nje, uyabapha nje. Okay. Uyabapha nje. Hayi nangu qhubeka sis. Umupha nje. Hello. Shop. Yini ngiyahlanya ngibuza uyaziphendula. Yini? Pass no reason. Batshela ukuthi uyamphasa no reason enokuhlelela. Bekakubambe ngohlelo. Pass. Uyamphasa. Nambona lo mntwana lo shanga amabele amancane kanjani mekageza ngathi ushaya ipupu. Uyamyeka. Asibuyeni ngapha. Ngicela laba bathe bayabuya. Ngicela lokhu nalo uthi uyabuya. Man, khona utho uyabuya. Ukhona lo uthi uyabuya ngapha. Ngapha, icala ngapha. What ladies first? Me. Hayi ba, usho ukuthi ubuya kimi.
Buye sisi. Ngamsabi nang. Kambe ubani segama lakho? Ngiyabo ukuthi isibelo lena khosa fast kanje. Phela angibambi amagama. Mike. Ngithi angiwabamba amagama edumbe ekhanda. Yo. Yazi last month ngizwe indaba bathi kulahleka ijirafu lapha ezulu. Lost and found. Yo. Uyabuya. Kenzi. Yamazi lo. Udume njengamanzi, udliwa njengepapa. Speaking from experience. Uzwile ngathi bathi ibhikiri zenzeni. Hey maka ivale lapha. Uyamela. Athi yamxolela. Jafere bafethu sibuyile futhi. Iphatrile nje ya. Enisahithile. So nenza ngisho ukuthi you do like, comment, share, subscribe. Bazobuya bazithembile. Man, bethi ingoma mfethu yivola kanjani mfethu ngingekho mfethu. Nani niyazi bafethu bariki sibula luyabuka aka bariki Mr Black. Ungangiphani bafethu umhlaba wami nani niyazi bafethu subscribe like lapha no share mawuthanda ne bafethu. Nani niyazi bafethu give into that thing bafethu. Until next time bafethu ke sobabona. Yes.